Lezi izindaba ze1KZN TV ifundela uSamukeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Indida ngokushona kwezingane ezimbili empangeni kuphazamisekile ukufunda esikoleni kwesakamthetho kanti MK ithi kofika ukhetho konke kuhamba ngokohlelo. Umndeni wakwaMsweli eBhubhubhu kwesakamthetho ngaphandle kwaseRichards Bay uthi usakhungathekile namanje ngokudlula emhlabeni kwezingane ezimbili okungaziwa ke imbangela yokushona kwazo. uEmihle Msweli oneminyaka emithathu ubudala kanye nodadewabo uLuthando Msweli oneminyaka emine bashonele ke emtholampilo enseleni ngempelasonto ngemuva kokudla kokukholakala ukuthi ke ubuthi ngesikhathi ke bedlala egcekeni ekhaya labo. Umndeni wakwaMsweli eBhubhubhu kwesakamthetho usemanzini kulandela ukudlula emhlabeni kwabantwana bababili. Lo mndeni uthi uEmihle oneminyaka emithathu kanye nodadewabo uLuthando Msweli oneminyaka emine ubudala babedlala phandle ngomgqibelo ntambama ngesikhathi umama wabo ebezwa bekhala. Ugogo walabantwana uthi bagijima baya kubo bafica bekhihliza amagwebe emlonyeni. Kwathi ngesikhathi bebaphuthumise emtholampilo enseleni ngeshwa kwathi befika kanti sebeshonile. Ukudlala kwabo kwangekho esithekeni. Babedlala nje la mawuphuma nje kuleli sango leli bedlala nje kukhanya kubonakala njengoba nje uma esho ukuthi wayebabona ngoba wayehlele estebhisini ewasha naye waphakama ngoba esebona lo okhalayo ukuthi kanti ukhalelani. So thina sasilandlini nathi sakhishwa ukukhala kwakhe la endlini. Mase sithi sayibuza nje ukuthi khona la ngabe noma kwadlula umuntu mhlawumbe wabaningi wayi wakhetha bona ngoba bebaningi bedlala. Ukuthi umuntu owadlulayo ngabe wayengakhetha lezi ingane ezincane zombili ngobani. Yilokho nje nathi sibuza khona ukuthi ngabe kwenzakalani. Thina nje asinayo impendulo ngempela. Imbangela yokushona kwalabantwana kusola ukuthi badle ushefu kepha ke umndeni uthi uzolinda impumelelo yokuhlolwa kwedumbu ukuzitholeka imbangela yokushona kwabo. Bebehambile-ke nabo nogogo okhokho wabo. Kodwa bathema bebuya ke bathi kuthiwe ilento bathathile amasampula kodwa ke bayisala ukufanele bohlola khona. Bathi mhlambe ke singakwazi ukubafihla abantwana ke lokho kuyolandela ngemuva. Shuthi ngicabanga ukuthi thina ofaye silandelele sonke isikhathi sibakhumbuze ke sigcine sitholile ukuthi kahle kahle yini abayidlayo. Kwakuhlobo luni mhlambe likashefu ke makukuthi kwaba ushefu. Iziphathimandla sihambeleke lo mndeni kuyobhanga emswaneni nokulapho isithembiso ukweseka lo mndeni ukuze ufihle ngezizotha abantwana. Insolo zithi kubonakala sengazi ukuthi abantwana badle upoison. So ukufaka okubuhlungu okwenza ukuthi intando kaNkuluNkulu noma akusiyona noma kunobudedengu obenzakalile kodwa akusafanele singene lapho. Kufanele sithi ke mndeni amanzi uma esechithekile angeke esabutho. Kodwa ke okwethu ke njengomasipala waseMfolozi njengoba isimo selapha ekhaya besho ukuthi akusebenzi umuntu abazi ukuthi bazothatha ini behlanganise nani asiwazi ukuthi bese siyathula. Ngiyafisa ukusho ukuthi umasipala waseMfolozi sisiqalile nje sathi ke njengoba sifika la besihamba nama social work ukuthi akwazi ukuthi alekelele abomndeni kulesi simo ababhekene naso. Babili ke labantwana bazofihlwa kusasa. Ezindabeni ze1KZN TV kuba iNkosazana Mthembu eBhubhubhu kwesakamthetho. Amalungu omphakathi ososhwashweni kuWard 15 ngaphansi komasipala uMfolozi avaleke imigwaqo engenayo nephumayo kule ndawo ekhala ngokuthi ke inkatha kayibafunza umuntu ozongenela ukhetho lokuba yikhansela kule wadi. Lo mphakathi uthi kawumfuni lo muntu oqokwe yileli qembu ngoba ke ethi eminyakeni emihlanu edlule esebenza njengekhansela akakaze ke awenzele lutho. Lesi siteleka siphazamise ukufunda nokufundisa esikoleni kule ndawo. Lo mphakathi uveza ukuthi aweneme ngokukhetha kukaChonco njengomuntu ozomela iIFP kule wadi. Uthi ke eminyakeni emihlanu edlula akakaze abenzele lutho. Kunalokho ke ubesiza umndeni wakhe. Uthi ke babhale incwadi ezikhalazo befuna ukuthi uChonco asuswe. Kodwa kwathi uma kubuya kwafaka komunye umuntu abathi ke uvela kwenye wadi. Asithokozile ngayo ngoba leminyaka o5 ubevele engasebenzi engasizi ngalutho. Ayikho into akayenzela umphakathi. Konke ama project abefikela umndenini wakhe ubewenzela umndeni wakhe. Inkinga nento esiphethe kabi ubabuhlabisa wathi umphakathi ungafunzwa ngekhansela, ungafunzwa ikhansela ongasilona angathandi. Manje bafike nomuntu ongavotelwa ngoba bafika sebesiphethele elinye ikhansela bathi uThabethe. Lo Thabethe akekho nale ward 15 njengoba sibadisizwe. Bathi use18. Asithokozile neze nje ngalento abayenzayo. Namanje basikhethele ubaba uThabethe. Ubaba uThabethe umzala wami impela kodwa nje ubaba uThabethe manje uclose kakhulu noChonco. Ngiyayibona nje iyacaca ngokusobala into ukuthi ukhetho uyu uChonco futhi lo muntu lo okhethiwe. Vele still sezosebenza ngaphansi kaChonco. So lokho
engathi siwumphakathi asikho happy ngaleyo nto leyo asihambisani hlobo nje nakho sekuzocela nje impela ukuthi usihlalo we-IFP kuzwe lonke ugwala hayi asincede kulolu hambo lo mphakathi usoleke uchonco ngokuthi walanda ihlobo zakho kuba zizomvotela ngesikhathi ke sokukhethwa ke laba bazomela amaqembu noma bazomela leli qembu njengoba kuyiwa okhetheni yizeke ke zingahlali kule ndawo. Nkathi livotelwa leli council lavotela umndeni wakubo mningi kubona babizwa yonke indawo balandwa kogoli kobani babuya bazovota komsinga yonke indawo babuya bazovota la maqedelo leli council abazolishiya nathi lela balivotelile umphakathi awumfuni ngoba uyikhansela lomndeni. Lo mphakathi uthi ke bona bangabantu abazalwa beyinkatha futhi ke bakhula beyinkatha bathi ke bafisa ukushiya leli qembu kodwa bafuna ukulalelwa isikhalazo zabo ukuze ke kutholakale umuntu abazomamukela. Ubaba uGwala uyayazi wathi 15 ukuthi iyinkatha lo sazalwa siyinkatha asilaze linye iqembu. Manje angazi noma sekufanele sishintshe iqembu yini asifuni ukushintsha iqembu siyibambile lenkatheni ubaba uGwala azosixazululela inkinga. Khathazeke kakhulu uma ngabe nje sicela nje ubaba uGwala afika azoxazulula inkinga bengayixazulula ubaba uGwala lenkinga esinayo siyavotela enye inhlangano siyaliyeka iqembu lenkatha ngoba lizobe lingasizanga phela funa kusukuma abaphathi benkatha bazosiza ukuze sivote ngomhla ka4. Ngakolunye ke uhlangothi uhlalo IFP Mfolozo Nkayisozulu uthi uChonco wanqoba ngesikhathi ke sokuvota lapho ke ayibhekene khona nabanye ababengenele ke lolu khetho. Uthi kwabamangazi ukuthi ke ngosuku olulandelayo kwaba nesiteleka somphakathi okhala ngokungahambisani nokukhethwa kwakhe. uZulu uthi ngemumva kokubonisana bafinyelela ke esinqumeni sokuthi ke ukuze kube nokuthula uChonco ke ahoxe bese ke kufaka umuntu ozimele nongakhethi ihlangothi. Ubuye ke wachaza ukuthi ngemumva kokushintsha kwemingcele yamawadi ingxenye yewadi yaka18 yangena ngaphansi kwaWard 15 nokwenza ke umphakathi ungaqondi ukuthi bamthathe kanjani uThabethe obekuWard 18 angena ngaphansi kwa15. Uthi kusukela lapho ke le wadi yakaWard 18 isingaphansi kwa15 njengoba ke kuhlukaniswe imingcele kabusha. So ke kuze kwafika lapho uthi khona into ayibonakalayo ukuthi uComrade lobe winile njengocandidate a withdraw. Kodwa uma withdraw ngoba phela naye sikhumbuleni ukuthi uvotelwe ngabantu. Kulaba abacandidate awu4 engithi ayephakeme ngomhla ka26 kungathathwa nelilodwa sowabuyisela eceleni. One fanele sifune umuntu ongaba neutral kulesimo ubhekene naso. Two asibukeni ngoba ama-VD anomsindo sesiyawazi ama-VD anomsindo ikakhulukazi leyo yasoshwashweni yona ngempela enomsindo. Yilapho ukufika khona ekuthenini selulekwe futhi emva kokuba sesichazile ukuthi ke asibukeni ngempela umuntu okutholakala ukuthi lezi kulaba abantu kulemhlambe yalanayo akayona ingxenye yakhona. Yilapho ke sesibuka ukuthi usihlalo waseMthwana branch uyena usengakwazi ukusikhipha la. Lo mphakathi usabiseke ngokuthi uma ingaxazulula ngokusheshsha lenkinga ukufunda nokufundisa esikoleni kuzoqhubeka nokuphazamiseka njengoba kusukela ngalesa sikhathi kuze kube manje izikole okuhlanganisa uShwashweni Primary School, iWelabasha High School nezinye ke zisamile ukufunda nokufundisa ngenxa yesiteleka somphakathi ongeneme. Esidabeni ze1 KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngikwesakamthethwa oShwashweni. Iqembu le-MK Party kulesi sifundazwe lithi ke nakuba zikhona izinkinga ngodaba lohlu lokukhethwa kwamalunga azomela ezikhundleni zobukhansela kodwa ke alingabazi ukuthi ke kosha usuku lomnqamula juqu kaIEC sesixazululekile izinkinga esikhona. Iziko lezindaba libe nengxoxo ekhethekile nomgqugquzeli wesifundazwe uSimphiwe Mpongose eThekwini namuhla. Ekhuluma neziko lezindaba eThekwini uMpongose usukuba nabantu abavela kwamanye amaqembu kanye nabanye abangakazi bezimbandakanye nezepolitiki kungezinye zezinto esidala ukuthi kube nabantu ukuthi uma bekunezinkinga baphumele ngaphandle benza ama-video behlisa isithunzi seqembu. Inkinga ke sinayo njengoba umkhonto uyiqembu eliselisha ukuthi uqoqe abantu abasuka kwamanye amaqembu amaningi wathatha nabantu abanye akade bengekho inhlobonhlobo kwezepolitiki bangena uyuzwa abanye nje umuntu ono40 athi
ngiyaqala mina ukuba kwipolitiki angabi nenkinga. So inkinga iyona esinayo ke le ukuthi sizazama ukulungisa into ekuthiwa i-culture. Wonke umuntu ufika nendlela yakhe akade enza ngayo eqembini lakhe. Nabanye ke singekubalekela ukuthi bafika nensila abasuke nayo emaqembini abo ukuyibona bewabulala abafika nawo, kodwa nje kuyinto esiyigxeka kakhulu. Eqhuba uthi abakungabazi ukuthi koshaya umhla ka-28 ku-August waka-IEC wokulethwa kohlu lwamagama abantu abazomela amaqembu abo bazobe sebeyiphuthulule izinhlelo zabo zangaphakathi. Kukhona la amalungu ethu akhalaze khona ukuthi ama-processes awahambanga kahle. Sikuleso stage kodwa ke nawo awamaningi kakhulu. Out of 921 esikwaziyo nje ukuregister kahle siubona ukuthi awunazo inkinga. It's about 850 kwi-province yonke. So inkinga ezinye siyabona ukuthi zikhona la kulo 71, ezinye zazo abantu bayibiza ngama-dispute. Mase siyihlalela siyibuka kahle uyibona ukuthi ayi-dispute process uqobo. Ezinye inkinga engalungiseka ngezinye indlela, ezinye idinga o-political intervention. Kusukela namuhla nakusasa kuyaphambili kwizifunda zesifundazwe kuqhubeka izinhlelo zokuscreena kwamalungu azomele MK Party emawadini. So into esiyenza kule process ye-screening kunethimba nje eli-independent okuyilona ke libhize lenza leyo nto. Bayafika babize uhla lama-ward candidates kwi-ward kuza uconvener no-coordinator we-ward azoconfirm ukuthi cha uyena lo esamkhetha. Mangabe sekuvelileke lokho ukuthi uyena lo abamkhetha bese kuba khona ke izinto ayigcwalisayo ke kubhekwe lokho engike ngakusho ukuthi kambe umuntu oyiphatha kanjani nalo lonke lezo inhlaka. So iyona into esibhizi ngayo njengamanje. IseThekwini izophela namhlanje, kusasa ngo-9 izobe ikwa isemandeni kwiLembe, ngo-12 izobe kwaDukuza, ngo-10 elinye lalawo mathimba bazobe besothukela. Umpongose usibona njengobuholi besifundazwe okwabo bekukulalela izinkinga ebekade ivela kade kukhethwa amakhansela bese bayayicubungula benza izinqumo bese ubuholi bukazwelonke kube yibona ukuthatha izinqumo. Ngoteboho Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV uChannel 261 ngiseThekwini. Sithishelele ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze-1 KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Indida ngokushona kwezingane ezimbili empangeni kuphazamisekile ukufunda esikoleni kwesakamthethwa kanti MK ithi kofika ukhetho konke kuhamba ngokohlelo. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal uthi ke ukuhlukunyezwa kweziguli esikhungweni sezempilo kakwamukelekile, ngakho ke usuthatheke isinqumo sokumisa emsebenzini umhlengikazi obonakala ke kwividiyo eqoshiwe kamakhalekhukhwini ehlohloloza ke isiguli esibhedlela King Dinizulu eThekwini kuze kube ke kuphothula uphenyo lwangaphakathi. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal usuke wayiqaphela ke ividiyo laphana enkundleni zokuxhumana lapho ikhombisa khona omunye wabahlengikazi bethu kubonela khona engathi ushaya noma uhlohloloza isiguli. Umnyango ke uyasigceka kakhulu lesenzo kanti futhi ke ukuyiphatha njengalokho kubonala kwividiyo akwamukelekile ngoba ikona kahle okugqiba uhlelo lwethu oluhle lezempilo kanti ngeke sikubekezelele. Kulandela ukuvela kwale video kumnyango ke usiye waphuthuma kakhulu wathatha inyathelo ethile ngokuthi uthathe lo mhlengikazi noma unesi umthukumisa kancane emsebenzini ngokusheshsha kuze kuqalwe uphenyo lwangaphakathi okuzobonala kulona ukuthi kwenzekeni. Le video ke ekhombisa unesi lona eshaya isiguli futhi uyabonakala unesi ukuthi wenza izinkulumo engathi ziyalumela zamukelekile kahle. Siyaqinisekisa ke somnyango ukuthi siyaphenywa lesenzo ngokukhulu kusheshsha kanti ukuhlukumeza ke nokushaya ezibhedlela noma kuma facilities ethu akwamukelekile. Siyazibophezela kakhulu ekutheni zonke iziguli ziphathwe ngendlela enesithunzi, ngendlela enenhlonipho nangendlela ezifanele ukuphathwa ngayo. Siyawuthembisa ke nomphakathi ukuthi lesi senzo ke siyasixeka kakhulu futhi sesoqiniseka ukuthi inyathelo efanele ziyathathwa zikuphenywe kuphinde kutholakale ukuthi kwenzekeni.
Umhlazi wezepolitiki ozimele uSibongiseni Mdlalose uthi ke ukhetho lwalonyaka lohulumeni basekhaya kuzoba ke nezinto eziningi ezizomangaza njengoba ke sinyukile isibalo sabantu ababhalisile ukuvota kakhulukazi ke intsha. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uMdlalose uveze ukuthi ke abantu kuningi ke bazokuqaphela kakhulukazi ekuletheni kwezidingo zomphakathi. Uselizinyanga ezintathu ngaphambi kokuba inhlangano esimele yengamela ukhetho kuleli iIEC singathe ukhetho lohulumeni basekhaya. Umhlazi wezepolitiki ozimele uSibongiseni Mdlalose uthi kuningi okuzoshaqisa kulolu khetho njengoba kuzovotelwa amakhansela kwazise zinyukile izibalo zababhalisele ukuvota okuhlanganisa nentsha. Lolu khetho lolu luka November luzoba nama surprise amaningi ngoba sibonile ukuthi kube nezinamba ezikhulile zabantu abasha abalibhalisele kuphinde futhi kube kulezo izinamba ezintsha kube nabantu abasha bangabakaze bavote enhlobo okusho ukuthi kuzoba nokubuka okwehlukile kunaloko kujwayelekile. Okunye kuzokwenza lolu khetho kube ngoluhlukile ukuthi abantu abaningi babhekene nobubha nokuntuleka kwamathuba omsebenzi nokwenza babhekane kakhulu nohulumeni obusayo njengamanje obusa njengokubambisana babheke ukuthi ngabe ukwazile ukubasiza okudla food security ngenxa yokuthi abantu abasebenzi ukuseleka kwemisebenzi kuphinde futhi kube ingxenye enkulu yokuthi njoba kade kukhetho likazwelonke kube nomasipala aba othola ukuthi phezulu uhulumeni ubusa ngokubambisana bekubukwa ke abantu ukuthi njoba kubusa ngokubambisana ziyafika yini izidingo ebantwini. Umdlalose uphinde waveza ukuthi iqembu elibhekwe kakhulu iMK Party ikakhulukazi esifundazweni KwaZulu-Natal kanjalo namaqembu afana neANC neIFP akawashiyanga ngaphandle njengoba kunyuke nesibalo samaqembu amasha azongenela ukhetho. Afikile avukile bese kuba amaqembu amakhulu esingabuwo aphezulu. iMKP isanda kuqala kodwa ke siyazi ukuthi isigadle kakhulu kulesifunda saKwaZulu-Natal. Iyona ebheke kakhulu ukuthi lapha KwaZulu-Natal inombolo kungenzeka ukuthi ziyivune. Kanti nokhongolo zakayibekile phansi. Uzama ngazo zonke indlela ukuthi asebenzise inhlaka nenhlelo anazo njengoba kade ehola kakhulu uhulumeni. iIFP izogadla kakhulu ngokuthi vele khona iyabusa ngomndunankulu and no MEC abaningi abakhona futhi abayo iIFP. Ulindele ukuthi kucace emva kokhetho luzoba mhla zizine kuLwezi ukuthi omasipala bazoholwa imaphi amaqembu. Izindabeni ze1 KZN TV bikuThabani Maphumulo eMkungundlovu. Abonge ke emswaneni amaciko esifunda ugwe emndenini wecike edlule emhlabeni lishayiswa ke imoto eSheli. Ukhulekani Mia obaziwa ngelika KG oneminyaka engama42 ubudala ubaziwa kakhulu ke ngokudlala isiginci nezinsimbi kanti ke udlula nje emhlabeni bebelungiselela umngcwabo kaBhuti omdala wasemndenini. Okhulumela komndeni uSikhulu Mia uthi ke balahlekelwe kakhulu beumndeni njengoba ke bewumuntu oletha ubumbane emndenini. Kunconywa amagalelo ecike elidlule emhlabeni lishayiswa imoto eSheli ebelaziwa kakhulu ngokushaya isiginci kanye nezinsimbi. Ukhulumela umndeni uthi kwenzeka lokhu nje bebelungiselela umngcwabo kaBhuti omdala wasemndenini. Ukusho lokhu ngesikhathi samacika ngaphansi kwesifsa ezobhonga emswaneni. UKG usishiye ngokukhulu kakhulu kuzuma sisathi silungiselela noma besizofihla uBhuti omdala. Siyakhuluma ke naye ezinsukwini sithi KG nasi isigameko siyenzakala la senze njani ngoba yithina phela esisele. Yebo khona abakhona abanye abafowethu abadala but thina kulendlu kaBaba wakhe imina kakhulu engisondelene naye so sizobamba senze njani. Nawu ke manje kufuneke phela sihambe siyofihla uBhuti omdala ngale emakhaya. Kwaba ukuthi ke yena uzolandela mina uthi bafonelwa babikelwa ngesigameko. Uma ke sesivuka ekseni ke ngoba uBhuti besomfihla Sunday ekseni kwaba ukuthi uma silungiselela nje sithi siyageza siyaqoka sithola ke imessage
kumfowethu ongelamayo ongokugcina. Uthi nasi isigameko sika KG uzwa kuthiwa useshayiswe imoto washona khona lapho kuleyo scene leyo. Uchaza ukuthi usebenze kakhulu namaciko. KG ke usebenza kakhulu namaciko kakhulu ngapha eSouth Coast. Umntwana obemandla ekuthenini ngathini ube strong ekuthenini ethanda ukuthi ahlanganise ongahlangani kuhlangane. Unobhala wesifo kwaZulu Natal abebezobhonga emswaneni kuthi balahlekelwe kakhulu endimeni yamaciko. Sizobhonga emswaneni njengamaciko ngoba umfethu KG ubedlala ke ama instruments amaningi, ubedlala igitara aphinda athinte nawe ikeyboard kodwa abaningi abantu adedlala nabo. Sithi ke namhlanje asize nje sizobhonga emswaneni sizoduduza umndeni ngoba nathi njenge-industry silahlekelwe kakhulu. Owesifo Serenkonyeni uthi ife elimnyama lisavakashela amaciko kulezi insuku. Lapho sigubhuzelwe ilifa elimnyama lokhanjelwa ama-artist ekhambe uKhulekani Meya owaziwa endimeni yomculo ngo-KG. Siyabona ukuthi no ife elimnyama lihlasele kakhulu kulezi zinsuku ngokuhamba kwama-artist ehamba ngokwezingozi zezimoto. So sizobhodla emswaneni namhlanje sobhonga kuwona umswane namhlanje njengoba khamba elinye leciko elikhulu kakhulu esikwaziyo ukuhlonipha ngamagalelo elwenzile endimeni yomculo oseke wahambela namazwe aphesheya ehamba ngayo nalendima yomculo. Kulindeleka abekwe endaweni yakhe yokugcina kulempela sonto. Lo mbiko benowethulela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemagezi. Siphinde futhi sishelele ezitolo futhi sobuya nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV. Sikukhumbuze ke ubekuyizona ezihambe phambili osuku namhlanje. Indida ngokushona kwezingane ezimbili empangeni kuphazamisekile ukufunda ezikoleni kwesakamthetho kanti MK ithi kofika ukhetho konke kuhamba ngokohlelo. Ake sibheke ngosini yazomnotho. Irandi lakulelo 16.23 cent maqhathiso nedola laseMelika liwo 21.99 cent maqhathiso nopondo waseBritain libo 18.82 cent maqhathiso neeuro laseEurope. Igolide lona lu 4,343.75 cent ounce olongahlizwe wona u91.2 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Zikhiphane ke inkani zaguga eziphuma kumasipala abahlukene abangaphansi kwesifundo King Cetshwayo emidlalweni kenhlobonhlobo ebizwa ngama Golden Games nibibanjele ke inkundleni yezemidlalo uMhlathuze Sports Complex eRichards Bay namuhla. Kokusho kukamasipala King Cetshwayo inhloso yalemidlalo ukuhlunga iqembu lesifunda elizoqhudelana namaqembu akwezinye isifunda ezingaphansi ke kwesifundazwe saKwaZulu Natal. Bathi kangeke bahlulwe umasipala weTheku abantu abadala baseKing Cetshwayo njengoba belungiselela ukubhekana nezaguga zakwezinye izifunda kwimidlalo eyahlukene yama Golden Games. Namhlanje eziKing Cetshwayo silapho ukuzwenza ama District Elimination Games la khona sizohlunga sisama best players bese eziKing Cetshwayo siyoqhathanisa noma siyodlala nama districts akhona khona eKZN nanjengeTheku nomkhanya kude. So lapha ngokuzokhetha ama best players ukuze azokwazi ukusumela njengeKing Cetshwayo. Niyazi ukuthi abantu abadala uma be-exercise nezifo ziyaqhela kubo umzimba uba healthy. So eziKing Cetshwayo sibahlanganise abantu abadala ngenjongo ngokuzokhetha abazokwazi ukusumela eThekwini ngomhla 17 kuya umhla 18 if kade sawugcina uposition 1 ever since saqala kule term of office but I'm praying ukuthi sikwazi ukuthi uthole kulokhu saphuma number 3 kulokho okudlule kulo nyaka saphuma number 2 benza kahle kakhulu ogogo kodwa kuyisifiso sethu eziKing Cetshwayo ukuthi lokhu sibuye uposition 1 sivamise ukumisa kabi iTheku kodwa ke bathembisile ukuthi bazokwenza kangcono bekwazi ukuthi belihlule iTheku. Omele abantu abadala ngaphansi komasipala waseMthonjaneni uthi le midlalo ibaluleke kakhulu kwasebekhulile ngoba iyabakhuthaza ukuba bazigcine bephilile. Lapha kuKing Cetshwayo njengoba silana njena sikhetha abantu abadala ukuba bakwazi ukuba ba-train noma balolonge imizimba yabo ukuze bangahlaselwa izifo futhi njengoba sebebadala. Imidlalo kakhulukazi edlalayo bayagijima
bawalke baphose ibhola badlale ibhola ngisho lezinyawo badlale emnqakiswana nalapha phansi elidlalwa elifike liphoswe libuye futhi likhahlelwe phansi ibhola. Kanti ikhansela kulo masipala lithi ziningi izaguga abathembele kuzo ukuthi zizonqobisa ikhingcetshwayo. Umasipala esinawo bawu5 lapha sinomasipala waseMfolozi, sibe nomasipala waseMhlathuze, sibe nomasipala waseMlalazi, umasipala waseMthonjaneni kanye neNkandla. Khona ama-master players ethu aseMhlathuze kwama sport codes. Akhona futhi nama-master players aseNkandla kwama sport codes. Ngathi zonke zihlabani ziyaqhamuka kuwo masipala bethu abawu5 kodwa kuya ngokuthi sport code isiphi. Kwisoccer siyesikadla kakhulu ngesikhawu esilanga ngaphansi kwaseMhlathuze. Kakhulu ngakho ngathi nakwezinye izinto bakhona futhi abagude basuka eNkandla. Kodwa bonke sumzimba munye ezikhingcetshwa ngoba simele isifunda sasekhingcetshwa kuma esihlanso omasipala abawu5. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngise Richards Bay. Nasikisimo senzulu esingalindeleka. Bukeliza aguqu besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sohlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Misale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.